Sure. 80 craze, ne? Abangaziva SK, no? Impilo yaseGoli inzima sibani idinga ubekezela inzima sibani sengifuna ukubele ekhaya ngazama ngifuna ukubele eGoli sengifuna ukubele ekhaya ngazama ngifuna ukubele eGoli susela ngishiya umama nobaba bekhala kakhulu ubona ukuzobala angifuna ukubele eGoli no Subhana Tanga yami namna wekada mkhululo mkhulu mkhulu mama wayengela akuzobo kudiskole ngangafake kanje bheke manje ngethwembula kuleni kuku yaseGoli ngiyagodola kumakazi kazi kwesinye indlela mine yami indaba yikho sengithuke ngibhokile nyanya zami kanti ndebi nayi life ngithenga uGoli engoba bengimali ngabe sibaye singitobile nalombhede ngidla kuwo sibaye ngamshiye lo movie yasingafisa ubuye ekhaya kodwa isikhathi asisaphumi umadlozi indlela ngivula ngakuvimba ngaba senze ngibuza isikhaphakhapha kumlekhaya ngikhaphekhayo uyongikhanyisa ngicela ushwele kubazali sebumzali seningane ngilokhu ngipikile khona intanga yami sengifuna ukubele ekhaya ngazama ngifuna ukubele eGoli sengifuna ukubele ekhaya ngazama ngifuna ukubele eGoli susela ngishiya umama nobaba bekhala kakhulu ubona ukuzobala Malene police palifike ngasebenzi ungangibona ngibuye ekhaya namabhruka barasi manje mangala letwane kule nazitheni khona ngiyasebenzale emukhukhwini manje sesakhe nenkandla kodwa mina ngibuye eGoli ngilalela umathande khona nalentwane incele mnawami nofazi nedladla sayibheke emehlweni mamele cela ishumi vele kufike lamahloni vele kuzima sibala akuna life lane khona imosofela khona sibali bathatha umzimba wakho sani bawujikijele ngaselwandle baningi engibabonile bathi babulawa iganja angifuni ukufana nabo gazi ngcono ngibuye ekhaya kunzima balukufika ekuseni intabalaza ngigcwala isitaki ngihlupha abantu kunzima yisi-scrap for icash ngidlala amadayisi namahumusha wasekhaya sintwana encane bemidlula sengifuna ukubele ekhaya ngazama ngifuna ukubele eGoli sengifuna ukubele ekhaya ngazama ngifuna ukubele eGoli susela ngishiya umama nobaba bekhala kakhulu ubona ukuzobala angifuna ukubele eGoli no kunzima eGoli